Yebo, nangumaterisi banje yabona uZekaphi ngalo granadilla wakhe. Ngiyabona hhayi imnandi futhi nalena ajwayele ukudla opayinaphu. Yabona-ke uZekaphi futhi umaterisi mhla ka-8-ke namhlanje, mhla ka-8 bani se-1 February, Sunday 8 February. Wabona uvele wawuthengani umaterisi. Ngathi ungakhohlwa unempuphu yakhe, unesitamu sakhe futhi isitamu sakhe nje sagcine sasipheke ngathi sasipheke kanye noma kabili. Sekhona isitamu nempuphu yakhe, kusho kodwa ne-opportunity leyo. Impuphu yakhe futhi nayo isekhona seningi, khumbula isanda kuyithenga. Uthengeni-ke namhlanje laphana ubisi, athenga nale lona ikhuwile na ugranadilla 2 litre mnandi. Bese kuzoba lo TikTok size kuyiliphi mhla ka-8 February, Sunday 8 February. Size kuyiliphi bandla nakho phezulu sithe ibani Nestle Cremora Sacket 125 gram u-R16.99. Nayo ile lona le Cremora, i-Cremora bandla 125 gram ubhalwephi 125 gram, kodwa nayo abantu bayayazi ayilikho elingaphansi kwalula. Kuzoba khuwi nakho kuyafithiza, safithiza nakho-ke khuwi 2 litre granadilla R12.99. nayo ile khuwi lena yakho yabo isesidi, umaterisi uyabahlonipha abakubo umaterisi. Abona akayivuli endleleni, ufuna uyivula khona la endlini. Nabakubo balonto nje abalele babona ukuthi hhayi akulona iphara umaterisi. Lapha usathi Rainbow Kitoki 1 kg 11 rand. Hawu usespeshelini nalawo se-11.99. nawo Kitoki bandla awuklinike lo mhlanje abonakala uklini. Kuzoba plastic lo seceleni, plastiki 130. Yabo izinto zibe u-43 rand 25, akhiphe 50 rand wakhe umaterisi. Wabuyela u-6 rand 75. Ngenze njani ntombazane ngoba engathi nginike u-6 rand kuphela. Nginike u-6 rand kuphela le ntombazane. Kodwa-ke uyabona isikhathi bekubani 32 second 4 minutes away from 8. 32 second 4 minutes away from 8. Uyabona mhla ka-8 February 2026. Okay, hayi baphile sebephila abantu umaterisi akakalo nto nje. Okay, naye-ke futhi enye yisho nje besho ukuthi athi ukhumbula ukuthi ubuyiselele laptop yakhe umaterisi. Usho nje ubuyiselele laptop yakhe, sefuna abuyisele imali yakhe. Cabanga imali yakhe ize yafakwa nini, awucabanga. Yabona ikhona iproof futhi yalokho ukuthi wathi uzoyifaka ngangibuyelile ngoLwesine. Akhumbula ngayithenga mhla ka-4 yona, ngabuyela mhla ka-5 sengiyibuyisela. Mhla ka-5 kuLwesine bangitshela ukuthini ekuseni, ngifika bevula ngithi ngibatshela ukuthi akwapheli 24 hours ngithengile. Bavele bathini, akafiki umuntu manje. Ngafika futhi bevula bathi hhayi akafiki umuntu othengayo, ukhesha abanawo, bathi bazongifakela ebhenki ngawo uLwesine. Hawu, ngithi mina nginikeni iproof-ke phela ukuthi iyafakwa imali. Bathi hhayi bazoyifaka imali. Ayikho iproof abanginika yona, bangisendela irisidi engathenga ngalo ku-WhatsApp, bangisendela irisidi. Okay right, babhala futhi nokuthi bazoyifaka namhlanje imali ngawo uLwesine. Basho ukuthi bazoyifaka ngawo uLwesine. Ngizozama ukuyifaka phezulu nje bangikhuluma ngiyifake phezulu ama-screenshot ashoyo ukuthi bathi bazoyifaka ngoLwesine. Hawu kwiqi kwalontunja, hhayi ngahamba-ke right. uLwesihlanu ngiyitshela ukuthi ifakiwe phela, ngiyabheka nami mhlampe kungenzeka ingenile. Izolo uMgqibelo ngiyavuka futhi ayilutho. Sengiyababuza ngiyabatshela nami futhi khona ku-WhatsApp ukuthi ngifuna imali yami lana. I need my money. Bazongitshela ukuthi hhayi yabona waluke thula ngayo emva kwesikhathi past 11 usesenda ilona-ke manje. Sesenda imessage ukuthi ifakiwe imali. Uma ngibheka futhi nayo uyabonakala u-approve nokuthi ifakiwe, kodwa ifake izolo, iqala uyifake izolo nje bakuMgqibelo. Yayibona loo nto bekubani ngizoyifaka futhi nayo screenshot phezulu esichazayo ukuthi uyifake izolo nje kade kumhla ka-7. Awucabanga uzoyifaka izolo, kusho nje beyifaka izolo into eyongena ngoLwesibili Lwesithathu kanje leyo mali, uyayibona. So sengiyasho ukuthi labantu ngizozama ukufaka phezulu lezi zinto engikhuluma ngazo, i-proof yalokho. Hawu uyabona-ke abantu abanjena abalungile. Kusho ukuthi bona njengoba ngikuhlukene nokuthi mina bengibaboleka imali, kodwa nakho futhi kubona uzobonakala futhi nalokho imali engathenga ngayo ingaphezulu. Le mali esengibuyisela yona khona imali mina asebeyithatha kumina, wayibona loo nto. Ngababoleka imali mina bese-ke bebuyisa isidlekile. Awucabanga icishe ifika ku-200 le mali
abazoyithatha kule mali engathenga ngayo la laptop. Izovela la phezulu, zama ukuyiveza la phezulu. Eyi, so-ke njengoba kuyizinto ekanjena nokusho namhlanje socula ivesi elithini, njengoba nje ngiyibuyiselile ngoba ngibonanga nje kahle abazange bayisikene ngathi futhi ne-price zayo wayithayipha kwiyokho kuyilo yabona i-card machine engathi wayithayipha leyo price akazange esikene i-laptop isho lona i-price wayibona. So sengiyabona mina ngalethele i-laptop eshibhile sengitshajwa le mali wayibona lonto. Sengiyasho-ke njengoba kukanjalo kusho ukuthi uzothini umaterisi namhlanje. Kodwa no iseza leyo mase ngiyolontunja. No iseza leyo akuyona namhlanje great innovation to stop the scam. Hayi namhlanje izobe i-great innovation mase ngiyothenga enye. Yabo isingenile imali. Mase ngiyothenga enye izobe i-great innovation to stop the scam. Hayi namhlanje njena sisasho ukuthi still await. Still await. Kulapho nje namhlanje ngazi sothini ngoba namhlanje. Salindile Matesi. Waiting for refund. Ngasho nje Matesi waiting for his refund. Waiting for refund. Wathengile laptop phela ngalontonja. Kwakhona izinto abangamnikanga zona wayibuyisela uMatesi. So alinde i-refund yakhe. Okay, hayi baphile sebephila abantu. So right. Sibonana. Akakachuthe nje la uMatesi akayidlele lo khithokhi wakhe. Wabona uzoyiphuzela itiye lakhe kamnandi. Futhi la mathiphe akakhumbula la wathenga i-Roy box. Wathenga kaSiyaye. Khana sayisebenzise kanye. Kusho ukuthi njobe u10 usasebenzisa vele phela ufaka u2 sometime. Kusho ukuthi sasele 8 ngoba wathatha 2. Sasela u8 asemaningi. Wabona. Okay, abaphile sebephila abantu sobonana. Salindele refund yakho uMatesi. Mase uthenga enye ke uzobe sesho ukuthi hayi great innovation to stop the scam. Okay, so right. Nangu uDerico bandla kusewona sevuthiwe inyawo zakhe wabona. Vele uzodla nophuzu ngiyobona la ufaka isobho lapha ufaka isobho. Dedani usaqedile amasobho chakalaka khumula lelinye futhi okuyichila ayithenga kwathi lo wamixile lamasobho wabona. Phela sizeyivithiwe ngoba manje oqala uyawachitha uMatesi bese efaka amanye wabona enzela ukuthi iklineke phuma usisi. So-ke nawo sevuthiwe inyawo lana sesophuthweni manje sophuthweni yabona nalo hayi sabonde nje kanye lethu lentonja mawusaqala vele funa ngathi ukuphinde usheshe lethi kuhlangana mhlawumbe okwesithathu bese uyalontoni uthi ulinde isikhathi. Hayi-ke Derico uzolontunja usewafakile la malona leziqiniso uzoveza ukuthi labantu abazama umdidisa kuzovela ukuthi buka nayi imali la phezulu uzama ukuyiveza isibuka phezulu ngathenga ngemali engaka bona sebengibuyisela imali engaka. Futhi njengoba ku-game for you engathenga kuwona ngabona futhi ngendlela sebengibuyisela ngayo ngathi ngeke kuvele ukuthi u-game for you wayibona into ekanjalo njengoba ngisho ukuthi scam. Kusho siyabona njengoba mina ngakhokha kanjeyana uyakhuphuka lapho uzohola ngalokho indlela engalontunja ngayo yabona lesa scam. Uzohola le ndlela engakhokha ngayo mina. Sebonisa kalontunja yabo njengoba ubona kuyi-gold business yini ngoba i-gold business account yini ngingabe u-game for you. Wabona ingabe u-game for you efaka leyo mali ngebuka nje lento yabo. Hayi kodwa soke sibone hayi baphile sebephila abantu kusewona umhla kalona sewona abantu umhla ka-8 Sunday 8. UMadeli sathi uyasho futhi uthi kule nyanga uFebruary nje lokhu uqalile akakayi hansi wakhumbula washo ukuthi wagcina mhla ka-31 akakayi lokhu kuqala uFebruary. Hayi soke sibone uFebruary uphela kangaki baphile sebephila abantu so right.